Ninjani mama KHD Media. Kwenzakale? Siyabona kune accident between wena imoto yakho nemoto yamaphoyisa. Besithi sibuze nje ukuthi kwenzakale. Mina bengizihambela kwinto ku fast lane, so mangisihamba kanjalo imoto yamaphoyisa ku slow lane ishaya ama hazard. Kunemoto ezi2 ku slow lane. Kusho ukuthi makugqiba udlula lezi moto ezi2 amaphoyisa acabanga ukuthi zidlulile ngithi abachekanga ku fast lane bashaya u-10 bangishayisa kanjalo. Bashaya u-10 babuyela la la face on coming. Oh, okay. So kahle kahle iphutha yilabo. Ithi siye emotweni ngaphambili ngapha.